Sisesigodini iSouth Africa, umholi uNkulunkulu. Sisebhasini. Udaba lwasebhasini ke lusafana nezinye indaba esike sayidlulisa kodwa ezishaqisayo ezenzeka lapha esibhedlela. Uzokhumbula ukuthi mawuye esibhedlela usuke unenhloso yokuthola usizo ngoba kokunye kuye kuthiwa kusemtholampilo. Kuphinde kuthiwa abantu abasebenza khona abahlengikazi nodokotela. Kodwa kuye kuhambe kubuye kudidaneke kugcine ngasebanga indawo ngempela bekufanele ukuthi uthole khona usizo. Ugcina usuthole into ongayazi ukuthi uzoyibiza ngaliphi igama. Lana ka sizogeqa amagula ngoba vele asemungi. Sizolandela udaba likadadewethu. Uzosithatha asibeke ukuthi yena ungene nini esibhedlela eyokwenzani ekuyimompunyaka kwenzakalani emva kwalokho bese ke ulalele bese uhlaziya bese uyabuka ukuthi ngempela lokho esikusho ukuthi ebhedlela kwakuyindawo yokuthola impilo kodwa kwase kuyashintsha asikatholiki igama lokuthi uthe makushintsha kwase kuba yini. Sithathe dadewethu ngalena ukuthi usitshela amagama akho nesibongo sakho nendawo kuyona awuhlale nje phezulu kodaba uthi olwakho udaba luthini. Yebo, ngibingelele. Ngithe mangibuka ividiyo bekhishwe ubaba Msweli yasesibhedlela ngathinteka ngoba nami kuke kwangihlakelela okunjengalokho. Esami story sithi ngomhla ka-30 June ku-2019 ngabo 10 ebusuku ngafika eDington Hospital ngisikwa. Ngifika ngabo 10 ebusuku ngabo 1 intatha bangithatha ngaye etheatre ngathola umfana abathi it's a healthy baby boy udokotela wayengibelethisa. Ngabo 2 bangiphindisele ewodini labantu esebebelethile nengane yami. Mangifika khona ewodini banginike ingane bathi angiyincelisi. Yilapho ngabona khona ukuthi ingane yami ayilidonsi ibele. Ngibizwe oyedwa wonesi ngimtshela ukuthi ingane ayinceli iyahluleka ukudonsa ibele. Athi ingane ayikhuluma angicelisa ingane. Hayi ngiphinde ngizame. Lokho ngizama ngabo 4 ngiphinde ngicela omunye unesi. Ngithi hayibo ingane ayikazi izincele namanje ayifuni. Athi unesi sithi uyaqala yini ukuzala. Ngithi mina yakuyona yokuqala ingane sengiyaphinda. Athi ayoncelisa ingane kuye kuStefela wena. Hawu ngithi mina ngangivele uma kade ubeletha uyabhalisa uzoncelisa ibele noma uzoncelisa ifomula. Ngithi mina ngivele ngithe ngizomncelisa ifomula. Ngisacela ninginike ifomula ngimzame ukuthi ngeke akwazi yini ukuncela ibhodlela ukuncela ubisi engalona lwebele. Athi unesi lukhona yini ubisi ofike nalo la. Ngithi mina cha alukho. Athi awuncelisa ingane yilona ubisi edingayo lelo. Ngilokhu ngizama ukuyincelisa ayicaci ukuthi ingane ayidonsi ubele. Ngize ngikhamela emlonyeni hayi ingagwinyi futhi kuze kufike istaff sasekuseni-ke. Masifika ngabo 7 ngiphinde ngibize omunye unesi futhi ngimcele ngithi ngimtshela ukuthi hayi ingane ayivumi ukuncela lokho kusukela izolo ngifika nayo. Hayi angangisizi ngalutho nalowo nesi. Kuze kufika udokotela ngabo 10 owafika wangibona afa ngamtshela ngasidokotela nginenkingi lokho ngifikile ingane ayinceli. Isiyakhala ke manje ingane. Udokotela athatha isandla sifaka emlonyeni wengane. Athi ayinceli ngempela ngicela ungilinde kodwa ngiqeda ukwenza ama round. Ngizobe sengiyithatha ingane. Isikhatsini lapho ko-10 ekseni. Kushawa 11, kushawa 12, kushawa 1. Akangisizi ngalutho udokotela. Ngiyambona ewodini ukuthi ngihlinziwa ngikwazi ukusukuma. Kushaya u1. Makushaya u1 kuze kusukuma usisi wayelele eduze kwami. Athi hayibo lengane phela ngeke kade ikhala. Akube ngo1 sekukhona unesi ofundisa ngokuncela. Athi kade ikhala lengane hey othi ngibize lo nesi ofundisa ngokuncela. Ambize. Asondela unesi afika ayithatha ingane mayithatha athi lengane ayikho right. Ngizonyuka nayo ngene enesari. Ayithatha unesi ahambe naye enesari. Ngihlaleke lapho ke. Ehambe nayo ke enesari. Lapha enesari kwakuse N9 kwaku9B. Hayi ngihlale ngobo 3 ngizumeke isikhashana ngiphinde ngiphaphame futhi kwaku5 ngoba ngabuya isikhathi u5 ngiphaphame mangiphaphama ngicela ngicela ukubona ingane yami bathi bona awuvumelekile ukungena enesari ufake ngangifake icatheter.
Athi akuvumelekile ukuthi uye nesari ufake catheter. Ngihlale futhi nakhona. Ngihlala ngizwe hayibo ngiyafuna phela ubona ingane kuze kushaya u6. Makushaya u6 ngicela ningikhiphe icatheter. Kanti ngizokwazi ukubona ingane. Bathi udokotela kuphela ovumelekile ukukhipha icatheter. Hayi ngibekezele ngihlale. Ngigcine nje ngalolu suku ukucaca ukuthi vele ingane angeke ngiyibone ngize ngilale. Mangivuka ekseni ke sivuke sami sogeza sibuye. Kuhlala ukuthi ngabo 10 kuthiwa ewodini lezingane kuyasha. Awu ngiqale phela ngikhumbula ukuthi hayibo lelo wodi kunengane yami. Ngisukume nayo lo catheter leyo. Nginyuke emastepisi nginyuke ngiyaphezulu mangifika ngivinjwe security awungeni la ufake icatheter. Oh lithi hayibo ujika. Awuvumelekile nanokungena ke nje ufake necatheter phindele emuva. Ngiphindele mina ngilele e7 mengaqamba manga. Kwakuse 7. Ngiphindele khona. Mangifika khona e7 kuthiwa kuyehliwa manje kuyiwa phansi bathi seDining Hall. Hayi sehla njoba sehla kade ngihlinzwa mina ngayizolo. Kuthiwa sokwehla ngamastepisi seDining Hall. Sehleke ngawo lo mastepisi ngize ngifike ke lapho eground eDining Hall kuhlaleke lapha. Lapha sahlala kusukela ngabo 10 kuze kushaya u2. Ngo2 ke mase kuthiwa sibuyele emuva. Ingane mina ngiyithola ngishiye phezulu la kuthiwa kuyasha khona. Kuthiwa sibuyele emuva. Mangibuyela emuva ngifike futhi sithi ngicela ukuhamba ngibona ingane yami ngicela ngikhiphe into ufuna ukubona ingane yami. Bangikhiphe ke. Ngihambe ngephezulu mangifika ingane yami ixhunyiwe emshinini emkhulu. Emshini le bathi ventilator. Ngibuze dokotela ingane yami nani njengoba ixhunywe kanje kule mshini. Asudokotela angabi nayo ishow. Uke uyena obuza mina uke wanotice ukudlikiza kwayo. Ngithi mina ayikazi izidlikiza ingane. Athi nayi anginayo ishow ukuthi nani kodwa ngisadonsile amagazi. Ayike ngiyibuke angizukuyenza lutho vele ixhunywe mayixhunyiwe into efika ngididi yakunepayipi ayilifakile ekhaleni. Leli payipi lihamba lithi lizoba noplastic elalokhu kukhipha into emnyama engcolile emnyama. Hayi ngiyibuke angikwazi ukuyenza lutho vele ngiphindele ewodini lo ngiyichecka kuthi ngalelo suku ngwabo past 6 ngikufika unesi mina athi kade kufoniwe enesari uyabizwa. Hayi ngihambe ngelapho ke nesari mangifika unesi angitshela ukuthi ingane yami isishonile. Ngiphinde futhi ngimbuze dokotela ngiyeza ingane yami ishonile ingane yami ibinani. Athi yena ibine chest infection. Hayi ngithule ngithi ngisamangazwe ile chest infection ingane yami ithatha be chest infection. Athi unesi lo seceleni kwakhe uyafuna yini ukuyiphatha. Ngithi mina ngeke ngikwazi ukuyiphatha. Kube iyambozwa ke yahamba ke iyiswa kuthiwa emoshwari. Ngiphindeleke ewodini ke. Ewodini ngangakwazi ukuphuma ngoba ngangibelethe ngomthungo bathi kumele ngihlale 4 days. Shuse ngisalelwe insuku engaki angisazi sezingaki sekusele insuku ukuthi ngihlale kodwa. Ngiphindele ewodini ladi ngilele khona ngiqhubeke ngilale. Ngilale lo 3 days bengaqamba manga. Ngingasalibali loqala ngibelethe ngalo. Njoba ngilele ngisahleli nokuthini ukuthi ingane yami ine chest infection. Okay, ngixhumane nobhuti. Angeke ngikhiphe nje ungezwa onesi. Ngihambe ngiyogeza ekseni. Mangiyogeza ngalanga kusasa ekseni. Mangifika ubhavu ngizogeza kona ungcolile. Ngihambe ngiye konesi duty room ngithi mina ngicela ningiphi delisi ne Hepatin. Engakadumiki sanitizer ngifuna ukudisinfecta la ngizogezela khona. Okay, anginike. Umbona uyashokhe kunesi. Anginike kodwa ngihambe ngenze ebhavini, ngiqede ngibuye. Mangilethe abahleli babhekele etafuleni mina ngizongena eminyango. Uyakhuluma lo kade nginika athi, "Hawu, lo sisi, yazi ngizwe ilanguage yakhe. Kusamele simthole ukuthi usebenza phi. Ngathi sizoba nenkinga la." Nginganaki ngoba umqondo wami vele ongakabikho esimeni esiright. Ngithathe lonto ngithi hayi ngiyabonga ngishiye icontainer le ngihambe ngifike ngigeze. Mangiqeda ukugeza ngihambe ngilala embedeni. Ngithe ngisase embedeni. Kufika omunye unesi akusafiki lo okade ngiceleke sanitizer yeHepatin nedelisi. Athi sithi usebenza phi? Sengiyamtshela ukuthi ngisebenza phi kwezinye kwezibhedlela. Athi nawo right sixoxe.
Athi alright. Aqeda ahambe. Akuphelanga sikhashana kufika omunye futhi unesi we-Indian. Athi angixoxise mase ethi enene ngiyaxolisa ngokuhamba ngokushona kwengane yakho. Ngiyaxolisa ngokushona kwengane yakho. Kodwa vele kube rice ukuthi kube kanje ngoba vele ibivele izobe cabbage. Hawu. Ngingafiki futhi ngimphendule ngivele ngiyithulele ngihlalele lapho. Okay, kuze kufike isikhathi ke sokuthi ke ngiyaphuma esibhedlela. Kwakulesine ngiphuma esibhedlela. So kwakulokhu kudileya ngamaphilisi ngize ngiwashiya amaphilisi ngihamba ngoba ngifuna ukuzolungisa phela indaba yokungcwatshwa kwengane. Umfana sengimfonelile, umfana wamasingcwabisane athi ke ngise drobheni. Usengitholela amaphepha kufuneka ugcwaliswa esibhedlela. Mase ngise drobheni angifonela umfana athi ngila edrobheni kunamaphepha akufuneka uwagcwalise afune insurance yakho. Ngithi mina hayi ngoba nami ngithathe edrobheni asathe siphindela khona esibhedlela. Seke wo5 ntambama. Mase siphindele esibhedlela sifica usister wakhona kuleyo ward engangilele kuyona. Useyaphuma sister in charge bengangilokho ngimbona nje waye in charge. Useyaphuma ngihlangana naye ngasema 15 mangiphuma 15 ngihamba nalobhuti lo wamasingcwabisane ngihamba nobaba wengane. Ende nje ngangiphathanga kahle akazange abe nayo private ukuthi acela ukukhuluma nami eceleni ukuthi angitshela ukuthi sesikutholile athi enene hawu kade ngikufuna ukuthi usushiye nemedication kade ngikufuna ngifuna ukukutshela sesiyazi ukuthi ingane ibinani. Hawu ngiyimeke nami nginganaki ukuthi enene ngizocela ukuthi mhlawumbe nginike private ukhuluma phambi kwami lobhuti engihamba naye nobaba wengane. Athe sitholile ngithi mina webinani ingane athi ibinesifo sopholoni. Hawu isifo sopholoni sister kanjani ngoba into endala leyo. Athi nayi ke ibinesifo sopholoni ngithi mina okay ngiyavuma ibinasifo sopholoni yindaba pho mina ngingenalutho. Athi hayi wena angichaze into engayizwa nakhona lapho ngithi mina sister ngiyakuzwa lokho okuchazayo ngendlela echaza ngayo noma ngingagcoliseki. Okay ke inaso ke leso sifo sopholoni. Pho ke manje na udokotela kwasekuqaleni uyikhiphe kanjani etheater yeza nami ewodini ngoba uma ngabe lengane begula udokotela befuna ehambise straight enesaliyo aseswa khona. Athi hayi njahile sengiyahamba mina angishiye ngimile kanjalo. Angiqhubeke ngizofuna lento engiyifunayo le edifuna old mortuary. Ngingayitholi lapho nginyukele phezulu ewodini engifikele kuyona. Okay ngimthola udokotela ngicwasela qede. Ngihambe nginokuthi hawu ingane yami fika kuthi ine chest infection sekushintshile ngahlala 3 days bengangitshela ngalesifo sopholoni. Sekushintshile futhi manje ngolesine sengize ngaphuma esibhedlela sengizotshela ukuthi ingane isine inasifo sopholoni lesifo sopholoni lesi. Ngithi mina alright ngihambe ngizele ekhaya. Mangifika ekhaya ngifike ngihlala phansi ngimxoxela uma yonke into ngimlandise. Noma shathi hayi khona ukushaya amanzi la. Uma afika azoyibona ingane isisemoshwari. Afika athi hayi lengane ayikhombisa ukuthi ibinokugula kodwa. Ayikhombisi nje ibonakala ukuthi iyaphila. Nobaba bafike bathi hayi ayikhombisa ukuthi kuyaba nokugula. Hayi uma ke mase ngifike ngimlandisa sonke istory lekhaya abhalele iPRO yakhona ekwakuuzuma. Uzuma. Mayembhalela uzuma akaze ayihluphe ngokuphendula. Akazange azasho lutho nokuthi ngiyayizwa ke into enishoyo kodwa nami ngisazothanda ukuthi ngikhulume nabasebenzi bami ngithola usukwenzakalana. Akazange asho lutho. Ngihambe ngesibhedlela. Mangifika esibhedlela ngenhlanhla nje ngimfica uzuma ngimfica usemakhadini uPRO wakhona. Ngithi mangithi ngicela ukukhuluma noPRO kuthiwa nangu uPRO usemakhadini angazi kwakunengquvungqvu nje usothi indaba yamakhadi. Ngifike ngimtshenge sabona baba yebo ngichaza ukuthi ngoba mase ngithi ngicela ukukhuluma nawe kumayelana nodaba lengane. Kwakuse futhi kwangakabi nje ukuthi kade yashona kade kwenzeka wengane eshonile la ngendlela engingayibonanga kahle ngisacela ukubonisana ngawe nalo. Athi nje ubaba abantu ayengibhizi kabi mina ngibhizi ngikwazi ukukhuluma nawe avela ngishiye kanjalo ngimile. Hawu hayi ngithi ke nami hayi awuthi ke ngihambe mhlawumbe ngiye lokhuzeni ngiyela ngabelethela khona ngicela ikhadi. Ngithi khonto engifuna ukuyenza ngifuna mhlawumbe ngishuthe noma ngabe ngiyisukumela le ndaba ngikwazi ukuthi ngikhona information enginayo ngoba akukho kunye nginakho. Ngihambe ngewodini mangifike ewodini ngithi ngisacela ikhadi ngisho igama lami kanje ngicela ikhadi lami kanje. Athi unesi engamficayo awuvumelekile ukuthola ikhadi lakho. Ngithi ayi alright.
Ngiphinde futhi ngishone enzansi la ngangilele khona engiqale khona. Ngiye la ke manje engafikela khona. Ngisho ukuthi ngicela ikhadi kanje kanje kanje. Basho nabo into eyodwa ayovumelekile ukuthola ikhadi. Hayi, ngiqhubeke ngiphume ngihambe esibhedlela. Kuthi mase ngiyabona hayibo ngine lokhu ipolice oya-AFBOP. Ngihambe ngiyogcwalisela u-AFBOP. Ngiphindele esibhedlela nawo futhi u-AFBOP ungitshela ukuthi uzodinga ukuthi ngigcwaliselwe esibhedlela. Mangihamba ngesibhedlela ngiphinde kule ward engangilele kuyona ukuthi ngizocela ukugcwaliselwa u-AFBOP kanje kanje. Bethi bayaphenya athi nje unesi awukhombisi nokuthi wakwaba khona wena kulesi sibhedlela. Awukazi nje waba khona mina kade ngilele la. Athi hayi awukazi ube khona futhi uma uzogcwalisa leyo nto ufuna ukuhamba ye-revenue uyila bazofike khona bakunika ngazi islip uzofika ukhokha imali engango-600 bakunika islip kuma uza la. Kodwa-ke wena nje angikutholi awukho nje emabhukwini. Ngivele ngicasule nayilokho ngishiye kanjalo ngihambe. Mase kuthi ngiphinde ngibuye ngakusasa ngiqonde ewodini la engabelethela khona ngifice udokotela wangibelethisa. Ngiqonde kuyena ngisidotela nali iform kanje kanje kanje. Useke wangicwasela vele before. Athi hayibo ngicwaselile nje ngithi mina isekwenye ipolice le. Angicwasele akazange aze lokho ebheka into eziningi. Angicwasele kule ibhuku le wabheka iweight engane wabhala iweight engane. Kwakukhona ibhuku elalikhona lise yini le. Iwodi ngangilele kuyona mase kube yilebha ward. Lise lebha ward. Wabheka ibhuku elalilikhulu kwangekho ifile kwakuyibhuku nje. Wabhala iweight engane wabhala nje incwadi ukuthi nene ngabelethela khona kanje kanje ngahambisa ke kuwona umasingcwabisane. Kwabe ukuphela nje kanjalo. Into engiphatha kabi ukuthi angazange ukuthi ingane nami namanje ukuthi yayinani akaze kuze kunginike ukuthola lokho ngoba nodokotela akaze azangitshela ukuthi ingane inani. Nakhona ngoba ngangilokhu ngiphoqa bagcina bathi sinesifo sopolonic. Omunye udokotela wathi ine-chest infection. Uma sengifunda manje ngoba bekade ethe ubaba Msweli ucela izinto engaphuma nazo esibhedlela. Amaphepha awu3 wonke abhala izifo engafani. Omunye elinye lithi wadlikiza, elinye lithi kwabo yi-natural, elinye lithini? Ziwu3 kodwa ibhala into ezihlukene nje eziwu3 engengize ezinye ngazi ukuthi ngempela ngathi ingane yami yayinani. Kodwa ke ayikho ebhala ukuthi ayinesifo sopoloni. Ayikho. Ngiyacabanga ukuthi liyaphela lapho daba. Siyabonga kakhulu dadewethu ngokuthi ke ukwazi ukuthola ukubhodla udlulise noma singakasitholi isiphetho ngoba igama lohlelo sisithi i-point of U10 U10 point sifuna isiphetho sisemawodini la uthothi izinto ezenzeka lapha ewodini kuye kwenzeke nezinto ongacabanga ukuthi bekufanele zenzeke lapha ewodini. Sizolithatha lolu daba siluhambise futhi nathi njoba nje uthi iPRO yangalezo sikhathi ayikunikezanga impendulo. Namanje nathi into esizoyenza sokwenza i-report ezoya khona kwa health kwi-department siyinikeza ukuthi kunesimo esinje nangu complainant bese ke sizwe ukuthi basaqhubeka la kwaqhubeka khona iPRO yakhona yini noma bazobuya basitshele. Kodwa futhi ke emva kwalokho sizothatha nje siyolibeka futhi einkundleni zokuxhumana ngoba ngiyakhumbula ukuthi nawe uzothinteke ingoba nawe ubone udaba likadadewethu nalo njalo lo liyadaba namanje asikatholi impendulo evela kwi-department. Sekwenza ngize ngicabanga ukuthi kanti mhlawumbe asenza ngendlela efanayo yini ngoba wena ukhuluma ngesibhedlela mina sinikeze i-department uhealth udaba lalo yasisi obone umuntu eshayeka ngobuso phansi eshona kwangenzeka lutho namanje impendulo sayilindile asikayitholi neyakho sizophinda senze njalo makuthi siyayithola sizoshesha futhi siyibuyise yilokho kakhulu bese siyacela i-Department of Health eKZN ukuthi ke lezi zindaba sikhandi asikhandi izitori abantu laba abakhathazekile abantu laba abahlukumezekile bengahlukunyezwa isimo sokuthi vele kuvela isika kuvela umuka makushona umuntu sekuvela isika lapho sonke bekufana sibambe ndawonye sizwelane sithandane sazisane silekelelane ngayo yonke indlela kodwa uthi ukuthi umuntu ke uselinyalele ingane uselahlekelwe umphefumulo womuntu usezwa ubuhlungu obudala ukuthi indlela aphathwe ngayo akuseyona
kuthi sekwenzeke konke okwenzeke ewodini sekuyabuya ke manje sekufuna manje kuzokhulunywa abaphathi nabo vele bewuhlabe inhlali ezinye zezinto ezisiphatha kabi ke ukuthi ke koze kube nini sicindezele nesisodwa koze kube nini singabantu sithi sikhululekile ezweni lenkululeko kodwa uthola ukuthi inkululeko ngampela siyigcina ngokuyifunda emaphepheni la kufanele ukuthi khona uyothola khona ukukhululeka uyothola khona impilo kodwa uhlangabezana ngazi ukuthi angaza amasosha aye kuphi udlame olwalukuphi kusuke ngathi useqondene amasosha elwa namanye amasosha kodwa uyesibhedlela uyofuna ukuthi silindele ukuthi ingane oyizala lapho uyinikeze uthando uzomnikeza kanjani uthando lengane bese egcineni sengivala uyabona ukuthi isizwe esisakhayo siphathana kanje sakha isizwe esinehlule esineqhubu esinodlame othola ukuthi lezi zinto ezenzeke lapha ewodini kungenzeka one way or other zigcine seyiphumela nakwabanye uma ingaphumelanga enganeni lezelwe ingalithola uthando kahle kumawayo kuzophumela mhlambe kumyeni wakhe noma ufiance noma ugirlfriend noma ubani kuzophumela kuyena lonke lolu dlame ebekade libhekiswe kuyena so ezinye zezinto ezisiphatha kabe sicela ukuthi iDepartment of Health asibambiseneni bafowethu sakhe iSouth Africa sakhe isizwe sinothando singakhi isizwe esinehlule.